Yini bakithi amabhayibheli afuna uku-update ngosengcwele. Okhona just start from verse number 8 and read on. Purpose of the mystery. Very good. Yes. To me, who am less than the least of all the saints, Yes. this grace was given, Yes. that I should preach among the Gentiles and unsearchable riches of Christ. Sure. Verse 9. Yes. And to make all see what is the fellowship of the mystery, Okay. which from the beginning of the ages has been hidden in God, who created all things through Jesus Christ. Right. To verse 10, to the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. Verse 11, according to the eternal purpose which he accomplished in Christ Jesus our Lord. Verse 12, in whom we have boldness and access with confidence through faith in him. Sure. 13, therefore I ask that you do not lose heart at my tribulations for you, which is your glory. Okay. Ngicela ukuthi makungenzeka one version yesiZulu uzofunda nje from verse 8 aze avale ku verse number 13. From verse 8 to verse number 13. Ngingalifunda kodwa makuthi akekho la. Engincinyana kunabo bonke abangcwele. Yebo. Ngaphiwa lowo musa wokushumayeza Yes. abezizwe ivangeli lengcebo kaKristu. Sure. Engaphelekile. Yes. Nokubakhanyisela ukuthi luyini uhlelo lwemfihlakalo elifihliwe kwaphakade kuNkulunkulu. Okay. Owadala izinto zonke. Sure. Kuze imibuso nabanamandla emazulwini Yebo. baziswe manje ngebandla. Sure. Ukuhlakanipha okuninginingi Yebo. ngokwengcebo laphakade alenza uKristu Jesu inkosi. Yebo. Ngenxa lento esiyifundayo ake sifunde kwabase Kolose. Colossians le version angiyithandi, yes. Let's read Colossians chapter 1 verse number 15 ebese sivala ku verse number 18. Ngizofunda ngesingisi. The Bible, he is the image of the invisible God, the firstborn of all creation, for by him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through him and for him, and he is before all things, and in him all things consist. Verse number 18, and he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things we may have preeminence. Elesizulu lithi verse number 15, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke, ngokuba kwadalwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungabonwa, nokuba kuzihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona.
yona ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zimi ngayo. Amen. Verse 18, yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla engukuqala, izibulo lobafileyo, ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke. Baba, izwi lakho lelikhuluma ngale gama lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngazi sihlangana kanjani lento, kodwa ke sizobona ukuthi ihlanganisa kanjani. Hallelujah. Inkulu into esihletshelwa uPaul lapha ku Efeso chapter number 3. uPaul ku chapter number 3 uthi there is this unsearchable mystery. Kunalemfihlo ongeke uzokwazi nokuyifuna. Leyo mfihlo uyasichazela earlier in the scripture ukuthi imfihlo ukuthi uKristu kuwe. It's the biggest mystery of the biblical scriptures and the biblical texts. Ukuthi lo Kristu lo owabethelwayo ebethela ukuthi ulivuka mbuso lo mbuso wamaRoma. Njengamanje bayitshela ukuthi ufile senyukile, kanti imfihlo enkulu ukuthi akahambile, usele ngebandla. Niyeza bazalwane, uthi uPaul lento iyimfihlo enkulu uthi ngeke uzuyicinga nokuyicinga lento uyithola ngokuthi inkosi ifune wazi ngayo. Niyeza bazalwane. Leyo nto ibalekile bangcwele ngoba kunama claims uJesu awenza serious. Number 1, mawubuka nje ngokwesiZulu, angifuni ukuthi siye kude. iBhayibheli ngelikhuluma mawubuka nje ngesiZulu, makuthiwa ukuthi into kuno double thilo oluzoxoxwa ebandleni. Ibandla isikhathi esiningi ngizoncorrecta ke gogo. Ibandla isikhathi esiningi lihlangene liyinhlanganiso yobuholi besilo. So izinto eziligal ngokomthetho wesintu nokomthetho wesiZulu zixoxa ebandleni. Ibandla liba nezinduna, ibandla liba nabantu abathile ababekwe isilo ukuthi babe ubuhola kwesilo, isilo singekho. Niyazi bazalwane? So uma kuthiwa indaba ixoxwa ebandleni, in other words, it is the very court, the high court of the king, of the rulership of the government. Niyazi bangcwele? So uma ke uJesu ethi ngisho kuzikhulu, ngisho kuziphathimandla, konke kumi ngaye. Inkulu leyo ndayincane. Paul goes on to say this unsearchable mystery is that God, this unsearchable mystery, in fact asiyifundi ngoba angifuni ukuyimmisquote because inkulu into Paul ayikhulumayo lapha. And namhlanje siza kumveza uKristu. Hallelujah. Uthi Paul, for in the list of the saints this grace was given unto me. Leyo nto inkulu into ayishoyo lapha. Uthi njengoba lo muso wanikwa kumina ukuthi wembuleleke imfihlo engaka kaKristu, angifanele ukuba ngiyuthole ngoba ngimncane kunani. Kodwa uthi lento le ngenxa yokusebenza ngomusa nami sengiyitholile ukuthi ngiyishumayele phambi kwenu, and lento engizoyishumayela ayiyona indaba ongavela uyifune eGoogle. Yayizwe into bazalwane, hayi lento engayisesha online ungesesha ngoChatGPT. Lento iyimfihlo enkulu, it's a big unsearchable mystery. And now he says a couple of claims. To make all see what is the fellowship of the mystery. Ngamanye amazwi lemfihlo njengoba inje ingoba if imele ukuveza abazohlanganyela kuyona imfihlo. Amen. Yezwa ngale ukuthi ukuhlangana kwabantu kanjena kuveza ukuthi bonke basemfihlo bayazi imfihlo bayembulelwe. Akekho ongenayo engayembulelwe lemfihlo engafuneki. Ongeke uyithole ngokuyicinga. Yezwa ngibacela. To tell that there can be the fellowship of the mystery from the beginning of the age that have been seen in God, who created all things, which is Christ. In other words, this mystery, in other words, the very mystery of the kingdom, yafihla kuNkulunkulu mhlawumbe ungakasekela ukuthi kuzoba nento enje. Nena ngimncane ukuthi uNkulunkulu unohlelo ukuthi angagcina ukudela abantu kodwa agcine sehlala kubo. Amen. Hallelujah. Abona uNkulunkulu mayizokwenza into akayenzi ngokuphuthuma. Unesikhathi, he takes his time in establishing a thing. Amen. If it takes multiple generations, he will do so. Because uNkulunkulu mayedala, uNkulunkulu makunento ayenzayo emhlabeni, usuke serious ngayo ukuthi ingenziwa noma ngayi kanjani. Hallelujah. What has been hidden in him from the beginning of the ages to the intent. Yes, to the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. This is the secret. Uthi uNkulunkulu
lento esikuyona indlela eyimfihlo ngakhona ngisho neziphathi manje nezikhulu zomkhathi aziyazi. Yebo ntombazana, uthi lento indlela eyimfihlo ngakhona ifihlwe kusukela ekuseleni komhlaba. Uthi even the principalities of the heavenly places don't know this, they don't know this secret. Lento indlela enkulu ngakhona ifihlelwe ngisho namadimoni, ifihlelwe ngisho nemimoya, ngisho nemimoya iyazi lemfihlo. Uthi lemfihlo ibekele ukuthi yembulwe yibamba ezobula lemfihlo lokuthi uKristu akasekho phela ezulwini ukubantu abazobonakala behamba idideke ivele ukuthi uhamba umuntu omkhamba uKristu. Amen. This secret has been so hidden, even the principalities of the heavenly places do not know about it. Amen. Then he goes on to say, according to the eternal purpose which he accomplished in Christ Jesus. That's very big. What is the eternal purpose? It's salvation. Ukuthi ukusindiswa kwabantu. Uthi eternal purpose esiyenziwe ngoba ngoJesu Kristu. That makes sense because insindiso ingeke yenzeke ngaphandle koKristu. uKristu uyena obe yithuluzi, obe yi-vehicle, obe yinqola yokuthi insindiso ifike. So this eternal purpose which is accomplished by Jesus Christ, in whom we have boldness and access with confidence through faith in him. Ngamanye amazwi njengoba sekusiku lento asenawo amahloni, asizi Kristu singabantu abancengayo. Amen. Niyazwe bangcwele. Asizi Kristu ngabantu abancengayo, asizi Kristu ngabantu no, siza kuyena ngokusiqaja okukhulu. Niyazwe bangcwele. Siza kuyena ngamanye amazwi siza kuyena singena amahloni ukuthi uNkulunkulu usibona singabantwana bakhe noma ngabe kunjani. Hallelujah. Hallelujah. Niyazwe ntombazalana. Amen. He sees us as his children regardless of everything. Amen. And this big secret is that now we no longer subscribe to the law of Moshe, but we have Christ inside of us who gives us the boldness to approach his throne with confidence. Amen. Ngamanye amazwi lento eyayisivimba ngobuthaka bethu ukuthi asakwazi ukuze enkosini kakhe seyasuswa ngokufa kaKristu. Amen. Sesiza Kristu manje singena amahloni ukuthi bekunjani izolo akusena ndaba, siza kuyena sethembe yena. Amen. Hallelujah. We've accomplished this thing through Christ our Lord, in whom we have boldness and access with confidence through faith in him. Therefore I ask you not to lose hope at my tribulations for you, which is your glory. Now uPaul la ukhuluma lento, this is very important. uPaul ukhuluma lento usestokisini. Yeah. Uboshiwe. Uthi laleni bafowethu ngicela unenze kanje. Ngiyazi ukuthi ngibe ne-impact phakathi kwenu ngisangaphandle. Uthi ngicela ukuthi kodwa ningalahlwa ithemba ngoba sengingasekho phakathi kwenu ngoba nokuboshwa kwami ukufakazela amandla lento. Uthi it is for your glory. Uthi bafowethu ukuboshwa kwami kumele kunikhombise ngempela ukuthi cha lento ngempela yangempela. Abengeke ngiboshwe kube lento le ibinto yokudlala. Inobufakazi obungephikiswe obubize ukuthi abaholi bohulumeni bamaRoma bangibophe bangifake ejele nabo abazi bangibopheleni banova lokuthi lento engiza nayo ingenzeka ibe enkulu nobuholi babo. Hallelujah. Ngenze ntombazalana. Ngenze ntombazalana. Amen. Lento sikuyona iyimfihlo enkulu njengoba iyimfihlo enkulu ayifihliwe mahhala, ifihlwe ngoba inamandla amakhulu. Amen. Hallelujah. Inamandla amakhulu. Uyabona into makuthi ifihlelwe ngisho nama-principalities. Yeah. Nento kulenkulumo ifihlelwe ngisho nemimoya. Umuntu okhulumayo wazi ukuthi imimoya yazi yonke into. Khona umoya bayikhuluma nje amadimoni azi neBhayibheli azi amavesi azi nani. Siyafuna leli vesi ukuthi uPaul asivele ukuthi no. Kunengxenye yonke lento amadimoni avalelwe ngaphandle kuyona. Yethu phela. Hallelujah. Inkulu lento ayikho inkulu lento ukuthi kunengxenye kaNkulunkulu wena oyaziyo engaziwa na uSathane emdala kunawo. Phela uSathane is an eternal being. He was there before you were born. But though you are on earth now, you are able to tap into secrets even he is not privy to. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Well, iproof yokuthi uSathane wayengazi ukuthi uma umuzwa elinga uJesu uthi uma uyindodana kaNkulunkulu ngempela. Ngitshela ukuthi lowo muntu loyo
kunengxenye yemfihla ashodayo kuyona, kunengxenye yemfihla ashodayo kuyona. So okungampela ukuthi mina ngakuyonke le mbuso, uJesu uthule nemfihla ukuthi le mbuso yonke iyokube yami. Lithi icala laseRevelation uthi and the kingdoms of this world became the kingdoms of God. Imibuso yonke lomhlaba yaba imibuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi awukho umbuso khona ogcina ungumbuso wawo. Wonke umbuso kaNkulunkulu. Abafowethu kodwa nikhona abafowethu. iBhayibheli yakubeka ukuthi umbuso wamashangana, umbuso wamazulu, umbuso yonke imibuso yomhlaba iyogcina umbuso kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, this is a mystery because the last time uJesu esiveza sobala ebusweni wabethelwa wafa wabulawa. So enye into yenza ukuthi le operation ibe secret kangaka. It is to protect the saints from a threat. Amen. Ngiyeza la into engidabe kuba njengamanje ngihlelela ukuye eGoli, le ndaba ngizobe ngikhuluma eGoli. uNkulunkulu mayifika emhlabeni uthe uzobeka umbuso, niyazi bangcwele. Umbuso ke umi kabili, umbuso unensindiso, umbuso ube nokubusa. Ukuze umbuso uphelele, umbuso kaNkulunkulu uphelele nje, uyayidinga salvation, uyayidinga dominion. Without one of the two, umbuso awuphelele. Niyazi bangcwele, awukwazi ukuthi ube nombuso ungabe nayo salvation, because isalvation iyona egovernisha ukubusa kwakho. Awukwazi ukuthi ube nedominion. Ingakho phela ukuthi uAdam akhishwe eNgadini yase-Eden. uAdam ukhishwa ngoba idominion inikeziwe but salvation akanayo. Oh yeah. Niyazi bangcwele. So it's impossible ukuthi umbuso uhlale nama-arms othu engahleli ndawonye. So uJesu mayifika uzolungisa leyo, uzolungisa insindiso, uzolungisa ukubusa. Yingakho kamaJuda engamfuni. AmaJuda ayilindele ukuthi uJesu uzobaphunyukisa kwidominion ngaphansi kwencindezi yamaRoma. Yeah. Yingakho namanje amaJuda emzonda uJesu. Is because belindele enye into kanti izokwenzeka enye. Hallelujah. Amen. Now, in the kingdom of God, kumele sizimise ngendlela ethile njengabakhona. Akumele amandla ethu abonakale kuphela esontweni kuphela. Yeah. Niyazi bazalwane? Amen. Akumele amandla ethu abonakale kuphela kuphela. Kumele sikwazi ukuthi lento yethu kaJesu ibonakala nasendaweni lapho into kaJesu ithathwa kancane khona. Yeah. Ivele bafethu ukuthi lo usesontweni ngesonto. Yabona bazalwane, kunabantu engibaziyo abaphumelele abenze ngendlela ethile. Yeah. Mina ngama ngedwa ekutheni ukuthi ngizokwenza ngale ndlela. Bamangele bonke ukuthi ngifike kanjani la ngikhona. Ngingenzanga ngendlela yami. Ngiyazi ngiyazi bazalwane. Bamangele ukuthi ngifike kanjani la ngikhona ngenzanga ngendlela yami. Ngithi mina bafethu, mina umehluko phakathi kwami nani ukuthi lento ngalinika ithuba, anangalinika ithuba. Into kaJesu idinga ukuthi uyikholwe ebese unika ithuba lokuthi yenzeke into. Yeah. Amakholwa amaningi afuna ukukholwa uJesu manje bese ufuna ukuyenzeke manje. Yeah. Kanti akwenzeki kanjalo. Awungitshele. Wena uzwa ngomprofeti la ombonayo la kanje. uAbraham wezwa ngoNkulunkulu uqobo lwakhe, wathi uzoba nengane. Wathulakala. 3 months onke kwathulakala. Kwathatha ukuthi ikhehle kumele libonakala, kumele libone ukuthi njani, mhlawumbe lithathe noma umuntu isebenze still bonakala lenze ikhehle, because ikhehle lathi ukuthi lilinde ukuthi uNkulunkulu yenzeke. Awungitshele-ke uAbraham ezwe ngoNkulunkulu self uNkulunkulu uAbraham wayengamcingi nje ngathi engamthandaze. No. Wayekhuluma naye kanje, wayenedominion ephelele noNkulunkulu ekhuluma naye kanje. But uNkulunkulu mase likhiphile izwi, kumele sibe naso isibindi sokuthi sime. Yeah, sometimes ukulinde bafowethu kuzobiza impela ukuthi kube khona amathuba wazibayo wazi ngathi uzophilisa. Wazibe ume thena ukuthi kodwa ke inkosi yayishilo kanje futhi kuzokwenzeka. Ngiyeze bangcwele. Mina ngifuna uNkulunkulu, angifuni uNkulunkulu umkholwe ngoba ubona izinto zenzeka. Ngifuna umkholwe izinto zenzeki. Umkholwe kodwa inkosi yayishilo. Mina yazi ukuthi inkosi yangethembisa ukuthi izongicebisa nomndeni wami wonke. Ngimile kulokho. Nokuzama kwami ngizozama njengomuntu ozophumelela. Ngisho ngangenzeka ngizozama njalo ngoba ngimile ukuthi inkosi yangithembisa lento. Amen. Hallelujah. Amen. Ukukholwa bangcwena akubona ukuhlala phansi ungenzi lutho ulinde inkosi ikwenzele.
Ukukholwa ukwenza wehluleka uphinde wenze futhi. Yeah. Ngiyazi ukukholwa babuze nje endlini. Mina I've had many businesses. Amanye ahluleka kodwa angiyeki. Babuza angiyeki. Yabo njengamanje ngisesizini la khona ibhizinisi manje liyayenza imali. Ungatshela ugogo ukuthi mangaka amabhizinisi esangena kuona oamanye sacula sathi kwangalunga. But uNkulunkulu manje useyathembeka ngoba ngamezi lokuthi inkosi yangethembisa ukuthi njengamanje izongetha isizini yokuceba. Amen. Hallelujah. Amen. Zikhona ke ezinye indlela zokuceba. Sikhetha le yasezweni. Yini na? Leyo kuceba ngezwe kaNkulunkulu. Ayikuthwesi ijoka lokuthi uceba kwakho uyibambele ngamandla akho. Yeah. It's permanent. So uma uzume ezwini inkosi elayikhulumayo ngokuceba kwakho kuba inkosi ecebisayo. Amen. Ebese ukuceba kwakho kungabi umthwalo wakho kube umthwalo wakhe. Yeah. Sekuyinzuzo yokumkholo. Amen. Ngiyabona sekuyireward ukuthi ngayikhona inkosi sengibona seku-0-0 sengihuja abameli ukuthi ngiyakweleta kubi ngama ethi kodwa inkosi ngizoyikholwa ukuthi yathi kuyoba nje. Amen. Hallelujah. Uthi Paul, these unsearchable mysteries we have been given it lezi imfihlo lezi ezingaqhingelo uthi izimfihlo enkulu uKristu kuwe ubuKristu. So mawukholwa akholwa wena ukholwa uKristu kuwe. Awukholwa ngamandla akho ukholwa uKristu kuwe uthi lezi imfihlo enkulu uthi mawungayikholwa ayikho into oyizama ihluleke. Iyothi noma ingenzekanga kube ukuthi nje inkosi yadecide ukuthi ingenzeki hayi ngoba wena uhluleka ukuyenza. Niyeza bancane. It's a big secret. It's a secret lento mawungayibamba bafowethu impilo yakhe ingashintsha ngesikhathi ongasilindele. Amen. Ikenza ukuthi uNkulunkulu athembeke ezwini lakhe. uNkulunkulu ume ngama principles awabeka ezwini lakhe angaphezulu kwakhe. Ngiyamuzwa ukuthi uthini uthi izwi lakhe libe ngaphezulu kwami. So uma ukuthi uNkulunkulu uyishilo into ezwini wayithatha njengesprofeto esiza kuwe. Asina choice kumele senzeke. Yeah. Masingenzekanga uNkulunkulu ebengathembekile ezwini lakhe. Ngiyazi into bezalana of which is impossible. Akwenzeki uNkulunkulu athembe ezwini lakhe. Bafowethu ngangikhuluma omunye wayengekho. Ngangikhuluma kwenye iconference abantu abasha kaMpungose NCIC. Kwaba ne video nje ya trend. Ngakhuluma into yabadida abantu ngathi mina yazi umbhalo komunye umuntu ongakambulelo. Umbhalo uyindaba endala yento eyenzeka kudala. Ngase ngithi mina kodwa kuthi lekile babuNtuli indaba le iBhayibheli leli liyisiprofeto yempilo engayiphila. Yeah. Hallelujah. Amen. The scriptures are a prophecy of a life I can live. They are not just a story of olden days. They have the code of how much God can accomplish if someone believes in him. Le mbhalo le inezithembiso ezenzayo. Ongathi lezi thembiso mangizithatha ngizikholwa. Kube ukukhuluma kaNkulunkulu kwalesi sikhathi kuphinde kukhuluma kimi. Yeah. Niyazwa ngani? Ukuthi mangikuthatha ngithi ngoba inkosi ithe inemfuyo ezintabeni eziyizinkulungwane. Hayi. Leyo nto ayisho ukuthi sazoba nayo imfuyo. Isho ukuthi senginayo. Yeah. Yebo ngani? Lo mbhalo awubusabeka into empeni eseza. Uvela uyibeke khona lamanje ukuthi usenginayo. Kungangabonakala ngamehla abantu kodwa yana lento sengenze bazalwane senginayo. Kungangabonakala amafridge angaba empty but mina imfuyo njani nginayo. Kungangabonakala ukuthi ngiyasebenza sezinoholela kahle noma kodwa imfuyo njani ahambi ngokuthi omakhelwane bambone ngidabukile ngingasho okusala imfuyo enjani bazalwane. Bafethu ngifuna nikhulume nami okusala imfuyo enjani bafethu angakanezi okusala imfuyo enjani bafethu mina ngifuna nikhona uNkulunkulu nimkhona bafethu kuba sengathi lotho uyibile kube ukuthi impela nje ilotho ngezathu ukuthi ukholwe into ebhalwe embhalweni wakhe. Ngiyazi bancane mina kufanele into uyikholwe ngisho nasekuguleni ukuthi noma ngathi udokotela betheni
but izwi lithe ngemivimbo yakhe yenziweni. So ukuphilisa kwami akulele kudokotela, kulele kwimvimbo. So uma ngi-engage isimo sokugula, ngisho bafethu ngangifuna ukuthi uma sekwenzeka izinto eGoli sekuphiliswa abantu kusuka abantu ma-wheelchair abantu befile mathiwa usisenze, ngifuna nazi ukuthi i-principle mina yokuthazela umuntu yile. Mina umuntu angimphilisi ngomthandazo wami, angimphilisi futhi ngimphilisa ngemvimbo. Amen. Imivimbo kaKristu iyona ephilisa umuntu bafowethu, iyona ephilisa. Yabona uKristu ngibethembele ezwini lakhe, ngilithatha izwi libe isiprofethi ukuthi Nkosi wathi ngemvimbo yakho siyaphiliswa. So njengamanje angizile mina ngokulunga kwami, angizile mina ngokuqaja kwami, ngize ngokukholwa ukuthi imvimbo yakho leyo eyabekwe emhlane wakho iyaphilisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. These are the unsearchable mysteries that have been hidden. And here's why, when I say, God has hidden them from principalities so that when we begin to do these exploits, they become a teachable lesson for them. Amen. Amen. Mhlawumbe ngisho kanje kwenze kuzenziwe yizo. uNkulunkulu lemfihlo ifihle ngoba ufuna ukuthi uma sekubonakala senza imangaliso enje, imangaliso zethu zifundise imimoya nemimoya esemkhathini ukuthi uNkulunkulu kahle kahle ungubani. Yeah. Niyakhumbula uJesu esemkhunjini ewela ngaphesheya, kwavuka ivunguvungu. Yeah. uJesu wakhetha ukulala kunokuthi ayikhuze. Yeah. Kwathi mayesevuka wakhuluma nazo kanye. Nginayo mfundisi ngene into ukuthi uJesu wayezovuka vele, but kunezinto ayishiya ngamabomu ukuze afundise laba ukuthi ungubani. And ubufakazi balokho babumtulu kubona ngokuthi mayeseqeda nje ukuyithulisa, uzwa abafundi bethi kanti ungubani lo oyiphepho nemvula ziyabulalela. Yeah. It was a teachable lesson for the disciples ukuthi I, God, am able to do more than you can imagine. Yeah. Amen. Kungenzeka yini baba umnyoni ukuthi inkosi sagcinile kulezi zimo okuzona ngoba kunabantu esafuna ukubafundisa Yeah. ukuthi yena ungubani. Kungenzeka yini bafethu ukuthi njengamanje umuntu usahlele ekhaya usafuna umsebenzi, njengamanje umuntu usasebenza esenza khona usafuna umsebenzi ongcono, iminyanga ivuleki ngenxa yokuthi uNkulunkulu kunabantu abafuna ukubafundisa ngawe ukuthi yena ungubani. Kuzwakala kuthiwa kanti ungubani lo uNkulunkulu ovulela iminyango yentombazane esiyaziyo ukuthi ayihlakaniphe nokuhlakanipha. Kanti ungubani lo uNkulunkulu ovula iminyango ukuthi umfana esimaze ukhulela erawundini athenge imoto ayithenge zibe mbili zilandelana impilo yakhe ishintshe ngemva kweminyaka ezimbalwa. Kanti ungubani lo uNkulunkulu? Kanti ungubani lo uNkulunkulu ovula iminyango le mfana esasimbone esontweni ehlele lapha ngemuva singamthathise kanti kunento inkosi ayenzayo. Kanti ungubani lo uNkulunkulu? uNkulunkulu yakwazi ukushumayeza abantu ngesimo sakho athule nje akubuke ngoba unento abafundisayo. Ngiyakhumbula futhi ukuthi kwathi mafika umuntu ukuthi uLazarus eshonile umngane kaJesu, wathi uJesu nokufa kwabo abona ukufa kodwa yithi ukuthi khazimulisa indodana kaNkulunkulu. Bafowethu, yazi uNkulunkulu kungenzeka ukuthi kusimo obhekane naso uthule mawubikela ukuthi no naleso simo esokuthi kukhazimuliswe mina ngiyeza. Hlala ekholweni. Hallelujah. Hlala ekholweni. Leso simo leso ngiyeza kusona, bekezela. Mina ngifuna abantu bakubona ushaya, ngifuna abantu bakubona unethe emvuleni, ngifuna abantu bakubona uhamba ngenyawo kungalungi, abantu abakubone ngiyeza. Hallelujah. Ngoba nalokho ukuthi kukhazimuliswe igama lami. Hallelujah. Nalokho ukuthi kukhazimuliswe igama lami. Hallelujah. It is for the glory of my name. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Leyo ibalekile bancane. Ayincane leyo. Futhi uNkulunkulu wenza ngamabomu ngoba
wayefuna ukuthi asuse isifundiso. Okay, nayi indaba yokugcina ngizongena kuyona bese ngiyavala. uNkulunkulu wayefuna ukususa isifundiso sokuthi amaJuda ayinenkolo ukuthi umuntu mayefa umoya wakhe uyazungeza endaweni for 3 days. Amen. Kwambe isifundiso nje sijalo i-doctrine ye death yokuthi umuntu mayefa akaqala vela ngene ezulwini kodwa umoya wakhe uyazungeza. So uNkulunkulu kunezinto azaziyo yena izinto abantu abazaziyo ngawe. Ngiyenzeka ukuthi uNkulunkulu athule nesimo kanti ufuna ukuyifundisa abantu. Akunjalo njengoba nicabanga ukuthi so uMaria mayesefika kuJesu uJesu ethi ngikhombiseni uthi ayiseke into ozoyenza sefe how many days 4 days khombisa ukuthi bene doctrine ye death yamaJuda ukuthi umoya mawusuze wadlula usuhambile kanti sizomfundisa ukuthi lalela bafowethu mina nguNkulunkulu mileke mthatha mnyazi akuyona mina ngiyakwazi ukuthi ukumvusa sekulo 4 days wambuyisa ngempela Lazarus wacaca ukuthi le doctrine leyo ayisekho. Bafowethu, there are times where God is going to use you to teach people ukuthi uNkulunkulu engenza noma ngayini nanoma ngawuba nangoma ngayiphi indlela. uNkulunkulu ngenzeka ukuthi akhulume nawe ukuvula nje isitolo samakinati abantu bayitshele ukuthi amakinati awanamali kanti inkosi ke kuleyo game izocebisa wena ngamakinati. Hallelujah. Amen. Niyazwa bancane? Amen. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lento. uNkulunkulu nje mayese decide ukuthi ufuna ukufundisa abantu ngawe. Kunabantu webangcwele ngiyayizinyadi ngisho. Kunabantu ongathi bengaphumelela kusasa. Nithi cha uNkulunkulu ukhona. Simbonile zama phambi kwethu. Yeah. Niyazwa bancane? Mina I envy umuntu osakulesiya simo kunomuntu osephumelele. Because uma sephumelele singekho ethetheni uNkulunkulu sengayenza ngaye. But lo osaphansi sekunethuba nethuba lokufakaza okukhulu. Niyazwa bancane? Lokufakaza okukhulu. So it is important therefore that we understand that the unsearchable of God is that Christ is inside of us. And izathu ukuthi le nto ibe yimfihlo ukuze kufundiswe abakholwayo nabangakholwa, abasindisiwe nabangasindisiwe. Imimoya yemkhasi emkhathini neyingelosi ezulwini zonke zifunde ukuthi uNkulunkulu engayenza lento ngawe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Baba wethu ongcwele siyabonga. We thank you most high God. You have spoken well unto us. Siyakholwa Nkosi ukuthi uzoyenza lento. Uzoyenza lento abantu sebenqumile ukuthi ngeke yenzeke. Uzoyenza lento abantu babuye kubantu abathile bese benqumile ngeke yenzeke lento. Uzoyenza lento Nkosi engcwele abantu sebethatha isithombe basinamathisele emsamethile. Uzoyenza kodwa lento. Awehlulwa lutho wena uNkulunkulu wethu ongcwele. Sukele mandulo kuze kube phakade. Impi lefi uyayinqoba wena. Awehlulwa lutho uNkulunkulu ophilileyo. Sekholwa wena uNkulunkulu wethu ongcwele. Ombiwe njalo kuze kube phakade. Who is able to do exceedingly abundantly and above all that we can hope for and imagine. Be thou glorified. Be thou glorified. Be thou glorified. Khasimuliseka Nkosi. Ezimweni zonke zethu mawukhasimuliswe. Ngameni kaJesu Kristu. Phakama zilwe inhlakalo uzibonakalise phakathi kwalabo abangakholwa igama lakho. Akube njalo egameni kaJesu Kristu. Siyashama yande khophaya. Siyathandaza kuwe uNkulunkulu ohlele esitolweni esiphezu kwazo zonke izinto ezilwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Phakama wena odalala phakathi emiyo njalo. Be thou glorified. Yeah.